Ziyisihlanu isifunda ze-ANC KwaZulu-Natal okumele zibambe izingqungquthela kubalwa iTheku, iMoses Mabhida kanye neLower South Coast. Akakacaci kahle noma sizokwazi yini ukuhlala ngaphambi kokhetho lohulumeni basekhaya ngonyaka ozayo. Kulo masonto adlula amagatsha ayalelwa ukuthi aguqule izinhlaka zawo ziba amathimba azolungiselela ukhetho. Lo myalelo awumukelanga kahle amanye amalungu bathi seningi izinkinga okumele zixazulule ngaphambi kokuthi bakwazi ukuqala amalungiselelo okhetho. Olunye udaba luyinkinga ukanywa kabusha kwemngcele kukhona amakomiti amawadi aphikisana nalokho. Kubambezeleka ke ukuthi inkomfa zingahlali ngeke ngawaqamba amanga kuzoba nomthelelo omkhulu ekuthenini usebenzeka kanjani uma ngabe kuyeka phambili ikakhulukazi uma kulungiselwa ukhetho lika 2021 lohulumeni basekhaya. I-ANC esifundazweni ithi angeke ukwazi ungalandeli umyalelo ophuma kubaholi kuzwelonke. Abaholi bathi aqhubeka amalungiselelo okubamba lezi ngqungquthela ngaphambi kokhetho. Tothi sifika isikhathi sokhetho ukhuvezo lo lesibhekene nalo lobe solehlile sobe sesikwazi ukubamba imihlangano yokuthi sivuselele kabusha izakhiwo zethu. Izinhlelo zokulungiselela izingqungquthela zamiswa emva kokuqubuka kobhubhane lwesifo i-coronavirus. Ezindabeni ze-SABC, ngingayenda Mhlongo eThekwini.